Yeah, sure. Scafar. Anami ngibona ukuthi ngcono ngishelele kancane yabo bafethu. Angizogcwala bafethu. Lentwana leyo Scafar afiri yabo. Mamele, yeah, ngithe mangifike eMpumalanga bathuka ubani lentwana vele yimuskara madzala yangu danger kavara khiphani ipheni nephepha ngoba ngami nisazobhala mase ngidlala la undercover ya 6 feet nyanqwaba uyazubani ngwazi la ungazishayo ukhohliwe ikasi rap ibawa la inomshini ngiloliwe sengiphenduka ivampire yikho ngidropa makushona ilanga nale vessel shisa lichaza nomntwana wesiphala phala ngathola emovini ikora ngafika ngashubisa ovela ngiphika inyapoptora ngahela nephoyisi noma ngimoshile ngiyahleka ngoba ngizwani nokuxolisa mina nyashisa uyabanda yini awugcwali ngapolisi noma ngazibambela ilotho ngizoyekela ukuphusha phanda ngiyekela ukusipakha ngitume grand ngiyekela ukustack vela ngidlala intwana vele kulomhlaba nyagandaganda ngihamba namabhozo omdanso bebathini siyabalanda sengiphenduka inkabi kule rap imobulalayo nasemasontweni ngamavesi ngishaya phambanayo mase ngigidagida phezu kwekhanda gcwala ngiyakuhlanyisa ngiyehlenye enhlizweni ngikhahlele bese ngiyakhalisa enda ngimosha isikhathi ngizokuphezula ngikhuthaza abafethu thini ngekastethu samba straight isiphushela uline wethu vandahe ngiphu semayikhini gcwala ngiyakubhodlela noma ungangikhuluma umele ferry baba ngizokusondela vele ngisazoyenza kuphela or yini nenkinga ukada amagama akho sana ungakhohlwa ngiyantringa mase ngiphusha ulayini nesitheza ngifakazela ngoba ngiyenza kuphela ya mangivela ngizotatazela vele ngisazoyenza kuphela or yini nenkinga ukada amagama akho sana ungakhohlwa ngiyantringa mase ngiphusha ulayini nesitheza ngifakazela ngoba ngiyenza kuphela ya mangivela ngizotatazela ngizogcwala bafethu lentwana leyo Scafar afiri yabo angizange ngokukhuluma okuningi fire mina ethole gcwala